Ukuthi ngesikhathi uthi kwafojwa isignature yakho, itheni inkantolo noma itheni ngenqumo eziye zathatheka ngaleso sikhathi ungekho ebuholini noma kwi-ownership of the organization? Zikhona wena inyathelo ozozithatha ukuthi mangabe kuthiwa, for example, i-MKP kungena imali kwile period ungekho emandleni elinganiselwa ku-100 million, khona ozobavulela amacala ukuthi ufisa ukwazi imali ishonephi? Sicela nje ucacise lapho, baba Khumalo. Yes, Bambomvu. No, into eyenzakalayo njengamanje engifisa si understand, i-NPC is not the main registration. The main registration is the one ekwa IEC. That one siya kuyona eBloemfontein la siyoveza khona ukuthi i-signature yami was forged. Ngalana we were also proving ukuthi signatures, ama signatures wethu were forged nama ama emails wethu, but into ezokwenza ukuthi uZuma sikwazi ukubona ukuthi siyamgcina noma siyasidonsa ucarpet ile yase eBloemfontein, yes, yokuset aside ilento le, i-court i-court order. Baba Khumalo, kuthiwa wasayina wena, uthi uyaphuma eqenjini, unika ubaba uZuma, kodwa kuthiwa wasayina ngesandla sesinxele, hayi isandla sokudla osayina ngaso nje ngokusemthethweni. Kuyiqiniso kangakanani lokho? Amampunge, ungabalaleli laba bantu, amasela njalo. They always try to find a way yokuyivikela ubugebengu. eSouth Africa buyavela obala because ukhona umthetho. Yingakho ngenze lento, i-proof, ngaqasha ama-experts, ama-signatures, ukukhombisa ukuthi le ncwadi eyasubmithwa laphaya yayingamampunge, yayingamanga, yayifojiwe, because incwadi engangiyisubmithile ikhona, zize zimbili lezi ncwadi ezishoyo ukuthi ngithini, kuze kube khona eyesithathu yomuntu waka-IEC abathi ngikhohlwa igama layo lentokazi emhlophe, eyayisho ithi uKhumalo ushilo ukuthi akashintshi ukuba umholi weqembu, uthi uZuma akabe i-face next to the logo of i-MKP. There was nowhere khona mina ngiyaphuma as president we-organization. That's it. Baba Khumalo, indida le, uyazi inzuka ayikeyi mchilo wesidwaba, into esingazi soyithini sisizwe le. Abantu bavota benethemba, abanye ukuthi bathi bathanda ubaba uNxamalala. Manje nangu ubaba uKhumalo ethi cha, phinde nakamhlola. Baba Khumalo uthi oka Kesari akubuyele kuKesari. Wena ke, baba uKhumalo, ngoba ubaba uNxamalala engafuni ukusebenzisana ne-GNU noma ne-GPU, uma iqembu libuyela kuwena, uzosebenzisana ne-GPU noma ne-GNU? Uthini ngabantu abasehlalweni njengo Judge Hlophe? Uzomgcina ePhalamende likazwelonke noma laba basePhalamende uzoshintsha iskimu sonke, ufake iskimu esisha? No, Mbovu, asingayijahi, asiyeke nje ichamisele kahle, sikwazi ukuthola amatshwele afanelekile, ngoba uma sizoyijaha izosuke amatshwele engaphumi. Engakusho ukuthi wonke umuntu okumkhonto wesizwe siyamamukela. Esikushoyo ukuthi ubuholi obabukhona sizobuvizitha, sibone ukuthi yini eyenza ukuthi buphume, yingani kwangena abanye abantu kube kukhona abantu abaholayo. Silungise lapho kuqala. Ephalamende nakhona we'll do the same. Akekho umuntu esithi siyamzonda or siyamnyanya. Ukuthi ungene kanjani sizokubona sesihleli nawe phansi, ngoba sizoyenza lento yokuhlala phansi. Hayi, sizwa kahle bakwethu, nihleze nikhalela ukuthi nifisa ukubuza ubaba uKhumalo imibuzo. Ayibhaleki le mibuzo, nifuna ukubuza yena uqobo lakhe. Baba uKhumalo, phambi kokuba ngikudedele, uthe uzongena ku GNU noma angeke ungene ku GNU? Well, akusona isinqumo sami leso, isinqumo sebandla engihamba nalo. Nabanye asizoba eda uma siqeda ukubuyisa amandla, ukuthi bona bazothatha isinqumo ukuthi sishona ngakuphi, because remember ukuthi uqala kwa-GNU, we were not part of it. Yes, sizwile yenzeka, ukuthi yenzeke kanjani asazi, so ngeke sisuke sithi sizofike siyifake nje entweni esingayazi. Uma isitimela sihamba, asazi sonqamuka kuphi ikhanda laso. Ngcono sihlale phansi, siyistadishe, sibheke ukuthi yini, because uma kwenzeka ukuthi ihlathi, singayi ehlathini. Hayi, uyabona babuKhumalo, kade ngangiyibona izinto ekuphileni kwami. Hayi, lokhu komkhonto wesizwe, hayi, angazi. Usho ukuthi abantu kukhona ukosha uAugust, kushintsha ukwenza, kushintsha ukudla epletini. Hey, angazi, njoba ngibolekisa ngemali nje, kusho khona kufanele ngingabe ngisabaniki imali. Hayi, kubi makunje, ngase ngisabuya imali yami. BabuKhumalo. UJehova uvumile. Baba, umuntu bakwethu, ngizocela nje ukuthatha abantu abahlanu. Obuza into ehlambalazayo noma eyinhlamba, ngiyamnqamula. Sizwane. Obuza nothuka inhlamba la efonini, I disconnect you. Just ask a simple and straightforward question. Babukhumalo, ngicela nje uyibhale phansi imibuzo, babuze bonke baqede, mase ngiyakudedela ukwazi ukuyiphendula yonke abazobe bebuzile. Right. Siqale la kundlela kaSompisi. Size la, angazi noma noLady Z ufuna ukubuza kubabukhumalo. Nkosi lo, yingane zakho lezi baba. Yingane zakho nje lezi engiyithathayo. Akuzona ezami. Lungelo Makhathini. Okay, maphume phethe. Commander Jamane. Right. Nosomnotho Zungu. Right, asiqale kundlela kaSompisi, ubuza umbuzo, dilikele phansi. Sawubona ndlela kaSompisi, what is your question? Mbovu, kunjani nebandla, ngabe niyaphila? Singaneno bhuti. Hayi, mina uyazi ukuthi ngingane yakho, angiyona ingane yangala kule qembu elibangwayo noma liphi, noma i-IFP noma ngabe yiliphi. Hayi, angicheme namuntu. Baba. Ukuthi nje ngine concern, nginemibuzo engibhekise kubaba uMbulazi. Mbulazi, uyaphila? Ngiyaphila nkosi yami, njani? Hayi, ngiyaphila. Nginemibuzo nje emibili emithathu. Ngizoba ngizothi kuba mfishane nje ngoba sibaningi. Ngizocela nje ubuze umbuzo owodwa mfethu. Ushaye nje uthembayo khona ngizodedela abanye. Uthi nje one question. Okay. Okay Mbovu. So Khumalo, ngicela ukubuza. Ngicela nje ukunginabele ukuthi ubani, uba ubani uKhumalo? Ngoba ey, angazi, mhlawumbe mina engishoda ngolwazi. Angikaze ngizwe lutho ngoba Khumalo la kwezepolitiki. Bengingathanda nje ukuthi masuphendula imibuzo ukuyindlalele, usiphe nomlando wakho ukuthi usukaphi. Ungabe ipolitiki usukaphi nayo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. The first question, it's about the background kababa Khumalo. Lady Z, kade sisuzama ukungena. Uyaphila sisi? Ngiyaphila. Baba, nami ithi ngicale nje ngokuthi nami sengowakho. Angisabelongi indawo. Ngathi ngiphuma ngale kubo Mihwa, ngigijimela ka MK, bathi bona hey hey, basise busy ngemembership, azange bangisiza till today. Kodwa umbuzo engifuna ukubuza ubaba ukuthi, baba, thina sikwazi, ngizoyicacisa nje hayi kabi. Baba, thina sikwazi. So njengoba singakwazi nje, and ngizwe ngathi uthi nisayo decide wena ubabuzuma nimdonsa icarpet noma. Hey, ngifuna ukubuza ukuthi baba uthembeni, ngiyibuze nje icace ukuthi size sibheke nama riots ake wayenzeke KZN ngayo ubaba. Mina ngifuna ukuyibuza nje ukuthi uthembeni, ngoba hey, mangokulalela baba, hey, kona ubuhle kakhulu, kodwa hey, kungabi ubuhle nje kuphela baba, uthembeni? Ngiyabonga. Baba Khumalo, siyakubongela ukuthi kuthiwa umuhle, bengingazi ukuthi umuhle. Ezwe lakhe. Maye ngabe siwu10 imibuzo baba Khumalo, ngizocela ungiphendele nje yona. Ezwe lakhe. Sanibonani, niyaphila kodwa? Singaneno bhuti, njani nina? Ngiyaphila bhuti wami. Hayi, umbuzo wami ulula nje kakhulu kubaba Khumalo, eyayizolo yabalandeli bakhe laba abawu-20 engibabonile. Mase ngicela ungibuzele nje kubaba Khumalo ukuthi le membership yekhadi esinayo ye-MK ngabe unayo ni yena le yekhadi? Yikho nje lokho baba ebengicela ukukubuza. Ngiyabonga. Mhlawumbe siphethe ama-fake nje membership. Ngiyacela baba, ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga baba, ngiyabonga. Siyabonga. Membership card. Heal our souls. Baba Mbovu, njani? Singaneno bhuti, njani nina? Siyaphila baba Khumalo, uyaphila? Ngiyaphila nkokheli, njani nina? Siyaphila. No, ya Mbovu ya, mina ngicela ukungena la. Ngimuzwa ubaba last week athi imoto wathengelwa i-family member, ne? Yeah. So nase ngi-check i-Twitter lamalanga, uyavela ubaba kwenye broadcast ukuthi imoto yabuyisele emuva, labantu abamthengela imoto bamthembisa, bathembisa ukulimaza labo bantu labo, but asisazi ukuthi which one e-right between the two. Lo nje umbuzo wami phela. Okay, i-clarity kwimoto ukuthi ubani wefamily oyithenga imoto, if yethengwe ifamily. Baba uMakhathini, uyaphila? Umbovu, ngibingelele nje, ngizohlala odabeni clear. Just a question just for a newspaper, baba Umbovu, angazi noma ubaba Khumalo uyibonile into esiyikhuluma la, ivela nasephepheni ngale. So mina I'm interested because isiphelile le application ya yesterday or today, i-court application, right? But mengimlalele ubaba Khumalo, ngicela ngiphendule nje specifically ukuthi the next application, ngicabanga ukuthi methi Bloemfontein, shuthi uya e-Supreme Court, is there a court number lapho and imaphi ama kwi-notice of motion yakhe, imaphi ama-remedies awacelayo kulokho ukuthi abuyiselwe kwi-party? I just want to cover that because it's very important, because le nto MK, even beside ukuthi ukuliphi iqembu noma ukuliphi iside, but it points ukusungulwa kwama-political parties nama-limitations omthetho. So I'm very interested and sifuna ukuyicover leyo. Bengicela nje leyo clarity ukuthi anabe kuyona. Does he have a case number? Singakwazi ukuya e-Supreme Court siyoyitholela ukuthi ufike wathini laphana, siyinabe la ku-clean governance? Iloko kuphela. Siyabonga kakhulu baba Makhathini. Okay, angizo-eda muntu manje, ngisebenza ngalaba abakhona, siqede so izokwazi ukuphendula ubaba Khumalo, simdedele. Baphume phethe. Sibingelana nakwena baba uKhumalo. Wami nje umbuzo ulula, straightforward. Siyibona MK under the current leadership ikhulile kakhulu, futhi lokhu ushintsho ozoza nalo wena oluzokwenza ukuthi ikhule ngaphezu kwalokhu, ngoba sifuna ukuthi kuthiwe uthathe uma uwudrive uqale phansi ukuthi uzodrive kanjani. Funa ukuthi uma unikezwe imoto ukuthi uyithathe, nansi yakho, idume ihambe. Ngiyabonga. Maphume commander, commander bani? Commander. Oh, commander. Commander, okay? Ngathi commander usekhohliwe ukwenza. Baba uMbomvu. Bhuti. Angibingelele, ngibingelele nomuntu ngomuhle umbulazi kaMashobane. Mina uyazi wewe, hayi, mina ngi-MK, mina ngilunga le-MK lokugcina, angikufihli futhi lokho. Ngifuna ukubuza nje umbuzo ukuthi uyanqena yini umuntu ukuthi ehambe eyovula lakhe iqembu, ngoba thina sikaze sizimvotele thina uKhumalo, thina savotelwa uMsholozi, uNxamalala, umhlanganyelwa, and we are here for umnxa unakho uNxamalala. Uyanqena yini ukuhamba eyovula elakhe iqembu, ngoba leli qembu leli, this membership ayimlandeli Khumalo, ilandela uMsholozi ngqo? Uyanqena yini kovula elakhe iqembu? Sibonge Cela kakhulu ukukhuluma. Kwenza. Umbuzo uthi uyanqena yini Mntungwa ukuyovula lakho iqembu okanye elinye iqembu? Commander. Ngathi ucommander usekhohliwe ukuthi siku live. Angingene. Oh. Ngena, ngena nje, ubani unjebholo? Ubani? Injabulo, injabulo babumbo. Yeah, nje njabula. Ngibingelele kwipanel. Umbuzo nje ozoba straight. Bab'Khumalo, okhetho oludlule besikhankasa, sikhankasela ukuthi uMkhonto weSizwe uwine. Sitshela abantu nge-ideology kaZuma. Abantu bazi ukuthi uZuma upresident we-MK. Bavotela uMkhonto weSizwe ngenxa yokuthi upresident uZuma. Nathi sonke and sinama-branches kuzo zonke iy'ndawo, sazi ukuthi uPresident uZuma. Kuko konke lokhu uMntungwa yini akayihlosile ngoba abantu abamfuni futhi abamazi, asimazi uMntungwa ukuthi ubani. So akaphendule ukuthi inhloso yakhe kuko konke lokhu eqiqe enkantolo uhlose ukuzuzani kahle kahle ngoba uyabona naye njengendoda ukuthi akadingi umuntu kuMkhonto weSizwe. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Asithathe Thokozani. Sacela nje ukumngenela naye uCommander ngoba ngiyabona akafuni ukuphendula. Cha, hayi ngoba kuthini babo, ngiyanibingelela nokho Mbulasi, siyabingelela nawe. Ngibingelele yonke iNingizimu Afrika yonke nje iphelele. Cha, wami umbuzo ukuthi nje baba uKhumalo, wena nje wawuhleli wedwa nje phela baba. Ubheka nje phela. Utshela ngempela iMK yakho ukuthi nje uma usuhleli ubheka ubheka nje ama dynamics, because I don't think ukhona umuntu ongawabheki ama political indicators ngoba yiwo asadetermine as a leader ukuthi uyaphi. So in that ground ngifuna nje ukwazi ithoni yakho ukuthi in terms of your consciousness, are you aware ukuthi abantu abekho la ucabanga khona? Ngiyabonga. Sibonge baba uKhumalo. Wokugcina lo, ukuthi simkhiphile lo kade kowokugcina. Sawubona we Viva MK ongenagama. Oh, ubalekile. Bakwethu Mntungwa, ungaphendula baba. Nazi izingane zakho zibuza, or ngingathi ezakho izingane ze-MK, ngoba ngazi ukuthi ubani ubani. Mbulazi. Baba Mbovu, Baba. Awuthi ngiqale ngalensizwa le egcinile. Ngiyacabanga ukuthi iSouth Africa yonke iyazi ukuthi uba wa register uMkhonto weSizwe. Ukuthi abantu balandela umuntu, abalandeli party, that's not my part. Iphathi yami ukuthi ngakha iMK, ngaregister iMK for abantu base South Africa. So umuntu owavota othi wavotela uZuma uhubhuza amanga kaBhejane. Iqembu lalilaphaya, uZuma was a face next to ilogo ye-MK. So when you vote, uvotela iphathi, awuvoteli umuntu. It must be clear. Ngicabanga ukuthi lo kade buza lo mbuzo kufanele azibuze ukuthi i-membership yakhe ithi Zuma noma ithi MK. Uma ithi MK, then uyilunga le-MK, alona ilunga likaZuma. Ungamthanda umuntu umlandele, bathi iqembu enye into. So ke abantu maba understand ukuthi uma uyimember ye-MK awuvoteli uKhumalo, awuvoteli omunye umuntu, uvotela iqembu. That's one. Two, olandelayo uthi angihambe ngokwakha elami iqembu. Sengilakhile mina. Uyena ofuneka ahambe ukwakha iqembu ngoba uyashoda ngolwazi. Leli qembu la register uKhumalo, amaphepha athi Khumalo. Akukho muntu owayebeke lo mbono, umbono wavezwa yimina nangase ngidlulela kulezi members zo 7. uZuma was consulted. He is not a member of Umkhonto and he has always said that he is only supporting. So uyidem abantu abafunde ukulalela ukuthi kuthiwani. That's two. Three, ilothi imoto, as I said, I think sengikusho kaningi, ngicabanga ukuthi abantu kufanele ukuthi bafunde ukulalela kahle. Uma ngithi imoto was from the family, it's my family that was intimidated ukuthi imoto ngingayisebenzisi. That's the reason we took a decision ukuthi ayihambi Land Cruiser, ibuyele emuva, ngoba abantu abanomona base bebhizi besilandelana nemember yefamily ngoba bethi imoto ayihambi. So imoto kaNxamalala kwakuyi-Fortuner, yabuyela kwaNxamalala nama security akhona, so that is clear. Khona othi ngithembeni, ngithemba uJehova nenyanya zami. Ngiwumzilikazi mina, nguMbulazi kaMashobane, uTonda wezizibo. Angisabi lutho. Abantu base South Africa mabakuyeke ukusaba, bayeke kuba amagwala. Uma wenza into, yenza into oyenzayo. Ukuthi omunye umuntu uthini, bhekana nalokho obhekene nakho, ungesabi, ungasatshiswa, ungavumi futhi ukusatshiswa. Lethi ke kufuneka bakwazi abantu ukuthi mina angikuthathi ke lokho. Omunye uthi lothu ufuna i-background yami, kuningi esengikwenzile engicabanga ukuthi kuyamnikeza i-background. People must stop think ukuthi kufanele uzubhale lapha ya ko whatever kulokhu kubhala khona. Mina ngiyaziwa, ongangazi ngoba engafuni ukungazi. The reason why a member ye-MK yingoba waze mina. Ngaphandle kwami engaba kanayo i-MK. Uyimember ye-MK because of uKhumalo, whether uyathanda noma awuthandi. Uma unguthi ubona ukuthi ukuba imember ye-MK ngoba uKhumalo umholi we-MK, uKhumalo ufounder we-MK, akekho omunye, ebese kuba ama-members la amanye ama-directors, that's it. People must know that. Mbulazi. Membership card, i-membership card ye-MK ya-create-wa yimina. People must know that I created leyo i-system eyakha eproducer i-card. Imina engahamba ngoyifuna ngokuvumelana nabantu abathile, osomabhizinisi, ukuthi abasenzele lento leyo, akekho omunye. So that membership card came from me. The idea of registering Umkhonto weSizwe came from me. The idea of creating the card came from me. The membership was created by me. Everything that is in Umkhonto weSizwe was created by lo Khumalo lo abathi abamazi, abathi abamfuni. Angifuna, angifuni ukufunwa. Engishoyo ukuthi i-organization ngiyenzile njengoba ikhona. I am the director. Uyathanda, awuthandi. Uma ungafuni lokho, hamba ke uye kuZuma, nakheleni iqembu naye niliregister. There's no problem with that. Hey, uyazi I-case number yase Bloemfontein. Yeah. We are busy preparing amaphepha to Bloemfontein because besikade sibhizi ngalelo qala. We will announce, we will give e registration and everything as soon as we get a court number. Babu Khumalo, ngicela ukubuza, mawubheka okwenzeke kwi Congress of the People, iCOPE ngamafuphi, kuhluke ngani kokwenzeka kumkhonto wesizwe? Ngibona ukuthi nijahana nodwa nabaholi ngaphakathi eqenjini. Kwenzakalani ngempela? Ubaba uKhumalo njengamanje uexpeliwe noma ususpendiwe kumkhonto wesizwe? None of the above. Akekho umuntu ongangi-expela, akekho umuntu ongangisuspenda, and akekho umuntu ongasuspend umuntu kumkhonto wesizwe, akekho futhi umuntu onga-expela umuntu kumkhonto wesizwe as we speak. Because remember, ithi constitution yethu, we must go to conference, we must have a conference to take decisions, then amend. Then from there, we must adopt our policies. There's no policy that has been adopted from Umkhonto weSizwe because the real leaders of Umkhonto weSizwe has not yet agreed on that. You must remember, according to the constitution of MK, the real executive of the MK is the seven members, seven directors from the IEC, nobody else. We just allowed i-movement ukuthi yenzeke ngaphakathi kumkhonto wesizwe because we wanted abantu ukuthi baqale balithande iqembu labo and then elect the people abazokwazi ukuthi balihole, hhayi lo msangano owenzakalayo njengamanje. Yiyo-ke lento esifuna ukuyilungisa. Uyazi, baba uKhumalo, kunensizwe esasencane engiyikhonzile kakhulu la kumkhonto wesizwe party ekuthiwa uNkomgodole, engiye ngiyibone impela i-energetic ngendlela eyisimanga. Uthini wakho umbono ngokusebenza kwayo? Baba uMbovu, uGodole mina ngahlangana naye egarage, wayi-introduce kimi, wakhuluma futhi ukuthi yini afuna ukuyenza and I agreed and I was happy and angaze ngithi angikho happy ngaye. Akuyena yedwa-ke, baningi ama-comrade asebenzayo. Kukhona ama-comrade like omahlala entabeni, njengoma-comrade like abo maningi ama-comrade asebenzayo engiwaziyo bengisebenza nawo and khona ama-comrade, comrade uMary Phadi eMpumalanga, she's a comrade, she's working. eGoli we have number of comrade, eLimpopo khona ama comrade asebenzayo, baningi abantu ku-MK abasebenzayo. Ebanye bebevele besebenza, baphazanyiswa yilaba abantu abanomhobholo. Uyabona uma kuthiwa inzuko ayikeyi namanje ngisasho yazi Mntungwa, bakwethu, hayi ngiyavuma ipolitiki ebesikubuka kwamanye amaqembu kusho ukuthi makuphela ishow yomkhonto wesizwe, sizwile kukhongolose khona kade beyofaka yini, kuthiwa yini lokhu, isanko, kuthiwa kade beyokufaka ukuthi nako kufuna ukuvotelwa. Nkosi yami, sekuyayimela kuphuma ikhishi lakho, i-SACP iphuma ikhishi layo, sekushoda iCosatu manje. Kusho ukuthi nomkhonto wesizwe usuyachamisela makunje, akusekho okunye. Ah, Mbomvu, uyabona iproblem yiphi esinayo? Yilaba abantu abazithi bayazi kakhulu bebe bengazi. Because of lokho ukuthatha ufake ikhanda, uthwale ikhanda uthi wena uwazi kakhulu ubungazi. Yiyo lento eyenza ukuthi umkhonto ungayi phansi. For the fact that khona umuntu osathi mina ngiyimember ye-MK kodwa ngilandela ubani, that means you are not a member of Umkhonto Wesizwe. Ama-members omkhonto wesizwe, they are members of the party. Ukuthi bathanda ubani okwaseceleni lokho, that's a side show. You can't say uyimember ye-ANC but wena uthanda uGwede Mantashe, awumfuni uRamaphosa, then you are not a member of the ANC. Ngeke uthi uyimember ye-EFF uthi wena ufuna uDlamini, awumfuni uMalema, then awulandeli i-organization, ulandela umuntu, uyabona? That is the main problem we have. If abantu bengaphuma kuleyo nto leyo, ba-understand ukuthi what membership means, yilokho nje, Mbomvu. Hayi baba Khumalo, kumina sithi isiZulu aphelile agambaqa, ngivovekile bakwethu. Amakhona onke ezwe nakhala nathi ubaba uKhumalo ngimbalekisile, umnomzane wekhaya lo ngeke akwazi ukubalekiswa imina. Bakwethu, niphathe kahle embuzweni eniyibuzile uqala, waphendula kahle no baba uMashobane. Ngingazi Mashobane, bakukhonzile labantu, noma ngifuna ukukudedela naba becela last round, ngizwe kuwena noma usufuna ukubaleka, ngoba bengithe mina ngicela one round. Nazi izingane zakho zifuna ukuthi zithole second round. Uyavuma baba? Sikhona Mbomvu, kodwa njengamanje ngithathe lo 6 o'clock, ngine conference call njengamanje enginayo, but because ngikuhloniphile. Hayi kulungile, ngiyabonga kakhulu baba, ngingakuphazamisi. Then we'll take the calls. No, ngiyabonga kakhulu baba. Kusho ukuthi asibekele elinye ilanga, but siyabonga kakhulu. Nangu uGodole, ngicela nje ukuthatha yena kuphela ungakabaleki baba. Mntaka Mahadebe. Mntaka Mahadebe. Hey, abantu bepolitiki inhlamba ishe. Mntaka Mahadebe. Yebo Mbomvu. Uyaphila? Cha, siyaphila, njani nini? Singaneno, ungixolele ukuthi ngithuke sengikufaka ukuthi wena engikwazi udume kakhulu kumkhonto wesizwe la kwezokuxhumana. Nangu baba uMbulazo, usumzwile, usukhulumile naye? Ah, wembomvu, ubona ngivele eMpumalanga njengamanje, ngisendlini, angazi nokuthi bekwenzakalani. Ngezwa nje bengitshela kuthiwa kunecala eliseGoli, ngabatshela hayi ngizobe ngingekho, ngizobe ngisempumalanga, angazi nokuthi kwenzakaleni. Ngezwa nje kuthiwa kuzoba necala, bengingakezwa lutho Mbomvu. Singakufaki mfowethu ekukhulumeni kwabantu abadala, sikugaxelise endabeni ongazazi. I think it is only fair ukuthi ungangeni into ongayazi, ngoba uzobe usu-accountiswa naseqenjini weda ubaba uKhumalo ugcina engaphumelelanga noma ugcina ephumelele, uyithole sewufana nopholoni esinkweni. Mhlawumbe asikudedele. Cha. Singafaki Wembomvu, ukukhuluma ongakwazi. Iqiniso elimsulwa lelo Mbomvu. Mina ngisegroundini, ngumkhonto nje osegroundini, ila ngithanda khona egroundini. Ukuthi kwenzakalani okunye mfowethu, akhona ama-leaders omkhonto, yiwo akwazi ukuphawula izinto ezikanje. Cha, mina hayi, anginawo amandla okuphawula izinto ezikanje Mbomvu, bakhona abangakuphawula lokhu. Siyabonga kakhulu bakwethu, nisixolele singafaki umfoka Nkomgodole endabeni engaphezulu kwakhe. It is only fair. Ukuthi akhulume into ethinta yena, ushilo wathi usegroundini. Siyabonga kakhulu, Mbulazi, ngesikhathi sakho baba. Siyabonga siyi clean governance.